South Africa, eMpumalanga, eNtshonalanga, eNingizimu ngiyambingelela. Sabingelela uyena komanyasi nidunga amanzi okhasikhasi ukubasiwa kwesulu. Umqongo fite evikela ikhanda intshontsha iphusendele ngishanga semncane ngesa ngenza nix. Bafethu nginiphathele ihamba phambili ezithi sekuwe imoto yadikila yalela phansi lapha phambana empameni zomgwaqo ku Chris Hani Mount. Imoto eyiveni idikile yawa yalela phansi. Kodwa ke awukho umphefumulo osaphumile osaripotiwe njengamanje. Nezimo eziphuthumayo futhi ifike ngokukhulu ukusheshsha ithimba labatakuli nalisheshe lafika lazoqapha isimo. Kodwa ngikhulumeka kakhulu ngicela nibuke nayo ivideo. Sistakhe kwi-traffic ke manje lana sekwenzeka ingozi. Lomgaqo lona yini nomgaqo lo? uChris Hani Mount seyibulalene lana. Imoto ilelo bala nje vele yadikila yasilala phansi. Ubalo. Cha mina ngiyangidida ke lento. Aw, obalana kangaka. Yini yasha ndibona nayo icisha mlilo. I don't. Akuhamba uyafika ufuna uyoshutha ngodlawo. Oh, ilokho i-rescue le. Abatakuli lapha. Hayi. Ngiyazi ke lento mina obala kanjena. Seveleza. Uveseveza bulalana. Hello? Hello? Yes, sure, Ronald. Yeah, we're coming that way now. Sure. Kwabaqalayo bafethu, kwabaqalayo ngithi oqalayo ukuyibona lento. Oqala ungena. Ngicela like, subscribe, ayishare makwenzeka. Bese ubiza umngani wakhe, abiza umngani wakhe naye abiza umngani wakhe umtshela ukuthi Mtolomba Media ziyakhipha ayikho into engekho. Nazi indaba ehamba phambili seninika. Kuseza ama-sport, kuseza ezasekhaya. Kunama shows amaningi engiazayo bafowethu, so ngiyacela ukuthi ni like and follow ushare kuze ningaphuthelwa yinix. Isazokhala Mtolomba Media ubuyile ziyakhala manje.